Wengeneza wethi impela sibona lapha ngothibela njengoba ke esiphawulile ke ngayo indaba ke ye phone call ebiphakathi ke ekomlandeli ke wegcamelisha usiqiniseko Mvelase naye kukhuzani ke umfuka Mpongose bafowethu impela lapha basikhuluma kakhulu ke ngicela bangeni bengelele kuyona ngimboso City MTV ngithi nje uma saqala ngane kuyona channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khonza uzithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ezitrendayo hayi ke wengeneza wethi impela sibona lapha ngothibela njengoba ke esephumile kubala ePaula ngodaba ke lwe phone call laluphakathi ekomlandeli ke wegcamelisha usiqiniseko Mvelase nokhuzani ke umfuka Mpongose bafowethu impela ke yona ke le phone call lena ke ibonakala ke iposto yena isiqiniseko Mvelase ke ekhasini lakhe lezokuxhumana kanti ke wenganeza kuthi impela uthi belithema ngabe ke Paula ke ngalo loludaba wathi cha impela ke ukhuzani ke umfuka Mpongose ke waya kuyena ke uMvelase lapho ke wayamxwayisa khona uthi akayeke ukudicelela ke phansi ke igama ke lakhe kanti ke wenganeza ukuthi uzothi ukhuzani ke mangaba ke esehambile ke wabeke sesiqiniseko ke semfonela kanti ufuna ukuthi ke amthwebule ke amrecord kube ngazothi ke impela khona ke lokho ke abakuhlanganisayo njengoba ke namanje ke esenzile ke esefake yona ke le phone call phana ke ekhasini lakhe ke la ka TikTok kanti ke wenganeza kwethi impela uyaveza uthibela ukuthi cha impela ke usiqiniseko indlela ukuthi ke amake yona ke le album azama ke itrend ke izophazamisa ukhuzani kumfuka Mpongose kubona komsebenzi wakhe ke omusha hayi ke wenganeza wathi impela ushuwa njalo pha uthibela ke ePaula ke ngayo udaba ke lwe phone call ebeyiphakathi kwakho siqiniseko naye khuzani ke umfuka Mpongose kodwa thina ke simboso City MTV bafowethu sithi ke ake sehle ngobonda idibane kuyona ivideo elandelayo.